UThabiso Monyane ongumdlali we-Orlando Pirates uthi ukudlala ku-CAF Champions League kube yinselelo kodwa benza kahle kuze kube manje. Iqembu selithola amaphuzu amane emidlalweni yalo emibili yokuqala ku-Group C linqobe bebhekene ne-CR Belouizdad e-Algeria nokudlala ngokulingana ne-Al Ahly ekhaya. Leli qembu lidlale kahle kakhulu livikele i-Al Ahly nokuyinto ekade lizijwayeza kakhulu. uMonyane uthi bekungelula ukudlala ne-Al Ahly ikakhulukazi njengoba bekumele bedlale ngo-3 ntambama e-Orlando kodwa basebenze ndawonye njengeqembu bakhombisa ukuthi baqine kangakanani kwezokuvikela. Uthi bebesebenza kulokhu futhi kuyisivivinyo esinzima kodwa babheke ukwenza kangcono njengoba beqhubeka. Manje uMonyane neqembu lakhe baya e-Ivory Coast ukuyodlala ne-Stade Abidjan, iqembu elingakawatholi amaphuzu. Uthi bayiqale kahle i-CAF futhi bafuna ukwenza konke okusemandleni bathatha izinto umdlalo owodwa ngesikhathi. Uphawula ukuthi akulula ukudlala namaqembu aqhamuka emazweni ahlukene ngoba amaligi ukuqina nomkhathi kwehlukile kodwa njengabadlali bebhola badinga ukuvumelana nezimo futhi basebenzisane njengeqembu ukuze benze konke okusemandleni abo. Amaqembu amabili azodlala ngomgqibelo ngo-6 ntambama.